noma abaholi bengehlanga emsamo noma bengehlanga abaholi emsamo akunankinga bangehle emsamo ngenxa yokuzokwenza la kuzoba nje fisha kakhulu bangaze bethe abaholi emsamo ngicabanga abasenyonini abasukumayo manje sobafishane nje bazalana ukuze emnyanga sukumeni maseshi asibonge ke bazalwane ubaba uMkwena usinikelele u23,900 JZ08JL iyadonswa njengamanje uDY37SN uyadonswa njengamanje uCM53WZ uyadonswa njengamanje uKP45VB ziyadonswa lezo imoto njengamanje
Amen.